Ukunganaki ikhona okusenza sihlupheke kakhulu sabantu abamnyama. Namhlanje sizobheka kune mathematics encane nje esifisa ukunikhombisa yona abantu bakithi. Yabo. Sihloko sethu ke namhlanje umhla ka-26 ku-May 2024. It's Sunday. So isihloko esisiphethe namhlanje iso lesithi ukunganaki ikhona okusenza sihlupheke kakhulu singabantu abamnyama. We are House of Radical Intellectuals, si-group noma siyinhlangano yabantu abamnyama abakhuluma ulimi lwesiZulu. Ngoba inhloso yethu ukulekelela ingqondo yabantu bakithi abamnyama, ikakhulukazi ngaphansi kwesizwe samaNguni noma esikhuluma isiNguni, ukuthi silekeleleke sicabanga ngendlela engcono. So yabona ukunganaki ikhona okuyinzalo yabantu abayizidomu. Uyabona nje makuthiwa umuntu uyisidomu noma uyisiphukuphuku akavele aye ebudomini noma kuphukuphuku engaqalanga la. Qala la ukuthi unganaki. Iyona nto ke lesenza ukuthi thina abantu abamnyama sihlupheke kakhulu uma uzosiqhathanisa nezinye izizwe ezikhona. Abelungu basificela namabhunu sikhululekile. Base basikhandela imingcele. Sase sibazi igqila zabo. Kwahamba kwafika amandiya ezogenca imoba. Nawo futhi abona ukuthi ukugenca imoba noma nje ukuhlupheka nje into abantu abanganaki asashiya thina amandiya. Amandiya afika la ezogenca imoba mawuthanazi. Kodwa ashiya thina ekugenceni imoba. Namhlanje iningi lethu bantu abamnyama sama domestic workers noma sama domestic slaves zamandiya namaSulumane. Shinda abelungu sebeqhele kakhulu. Njengamanje sekufike ezinye izizwe nazo ezihluphekelayo ezisuka koPakistan, ko-Ethiopia, ko-Somalia, ukwenza nje umzekelo olula. So kuyibona ke futhi manje ngokuhamba kwesikhathi okuzohamba kuhambe nabo futhi sigcina sesama domestic workers abo noma sesama domestic slaves abo. Into ezokwenza ukuthi sigcine nabo futhi sesiyidwedwe zalezi zizwe engiqeda kuyibala nansi. Ukunganaki. Njengoba ngisho ukuthi kwafika abelungu la salwa nabo babona ukuthi asinayo inkinga nokulwa basifuqa ngeBhayibheli bathi sihambe siyosonta emasontweni. Sanganaka ukuthi nalento esoyisonta emasontweni asihlanganise lutho nayo. Izinto zabezizwe. Bona badla izwe lethu ke baphila kangcono kunathi sasibayigqila zabo. Bashiyela amandiya. Sabayigqila zamandiya namaSulumane namaChina manje sefike namaChina kuningi sekufike nalezi zizwanyana ke ngiqeda kuzisho ezihluphekelayo ezivela ko-East Africa njengoSomalia kanje noEthiopia noPakistan from Asia. Sesiqhelazwe yibona. Nansi inkinga la ikhona ukunganaki. So mhlawumbe uzobona lo mbhalo ubonda lolu ubona izituli bese unganaki ukuthi yini le la kunama light la yabo ilight le mawuthi ubheka kwezinye izitebhisi khona la kungakhanyi khona. Kodwa yabona nje mawula kukhanyi usuku uze la kukhanyi uze la kukhanyi uze la kukhanyi uze la sekuyaqala ke kuyakhanya ngoba lesi stebhisi lesi sikhanyisela lesi. Kodwa ngaphezulu kwaso akukhanyi. Ukuze kukhanye siyakwazi ukuthola ilight yala ngoba ilight yala seyiphezulu mhlawumbe izokhanya igcine la. So nasempilweni ke ingane zakwethu kanjalo. Ingakho silwa kakhulu nalento okunganaki ngoba masizovele sindize siye ekutheni abantu bakithi bayiziphukuphuku baningi kuzobacasula lokho. Uyabona ukuthi mhlambe siyedelela sitshethi sise kakhulu kunabanye abantu. Kanti nansi ingozi la iqala khona ukuthi makukhulunywa bese unganaki. Yabo moya especially mawusemncane uthi mhlambe siyabhora. Kodwa kuzohamba kuhambe nawe ufike kule minyaka esikuyona ko 35 kuya ku 40 kuyima umqondo ubuya and ubuye sekulate usunengane.
mhlawumbe usugula futhi usunanengculazi usuzofa kanti mhlawumbe ubusheshe wanaka nalento esiyikhulumayo watshela nabanye mhlawumbe ngabe kungcono izinto esizikhulumayo isekakhulu akwazi ukuthi ngabe sisenama subscribers awu12 siyacela nina enibe nenhlanhla yokubuka lezi zinto esizishoyo ni like le channel le ni subscribe futhi ningagcini ngokubuka nje ngoba lezi zinto esikhuluma ngazo engane zakwethu ave ibalekile nawe kuzokwenzeka uthola ukuthi empilweni yakho ula akukhanyi bese uba nenhlanhla ukuthi le light yakwazi ukukhanyisa kuze kufike musu ukunganaki ubona qaphela ukuthi la ukhona i light ekhanyisa khona yakhona yini ngoba awukwazi ngoba mangingacisha le light usenkingeni yenza sure ukuthi mawula kuyakhanya iyona into esiyizeleke lathini ukuthi kuneyindawo yabo thina ngoba kusikhanyela wena la ukhona ngenza ukuthi akukhanyi ngoba kukhanya futhi nala ola usenkingeni ngoba nawe udinga ilight lakhe iyona into esiyizeleke thina siyi House of Radical Intellectuals ukuzokhanya seyindaweni engakhanyi ngoba kubantu bakithi kuliqiniso ukuthi ngesikhathi sigqilaziwe abanye bethu bagcina benganaki bazalwa abazali abanganaki ingakho behlupheka namhlanje nezingane abazoyizala zizohlupheka ingoba izalwa abazali abanganaki so namhlanje ngeke sibe bade kakhulu kunemethe encane nje sizoyenza imaths ke bafethu zibalo just a simple mathematics yabo lento okuhlanganisa ususu uhlanganisa ususu sinikhombise nje ukuthi ubungozi bokunganaki bukhulu kangakanani ikhona into engathi mangikhuluma ngayo ungayinaki ikhona into engathi mangikhuluma ngayo ngempela ungayinaki kanti inga affecta for the rest of your life and noma usufile uthothi izo affecta izingane zakho oyoyizala isizukulwane ngesizukulwane so ingakho sithi bantu bakithi ake nifunde ukunaka yonke into esikhulumayo ninake ibaleke ngalendlela ngoba sisuke sesiresearchile sayi analyze ama hours before sizohlala la sizoyikhuluma nani nasesikoleni ke ningalona iceba lento ukuthi sithatha isikhathi eside masikhuluma vele esikoleni uspend isikhathi esiningi esikoleni basuke benzela khona lokho ukuthi noma uzothola abantu abanjengathi abazokukhucula umqondo ukwazi ukuba nesineke sokubekezela ngaphandle kwalezi duphunga ezifundela ukuphasa so si House of Radical Intellectuals kunezibalo nje ezincane ngani zakwethu ezisimple ngalendlela esifuna sithi kuyithinta kodwa ezizokuvezela ubungozi bokunganaki ukuthi bungakanani empilweni mhlamba ake sidlulele phambili nazi ke lezi bale engiyishoyo now let's do the following simple sums and as simple ngalendlela ngiyacabanga ukuthi sizovumelana la mawuzothi u5 momhlanganisa no4 kuphuma u9 angithi vele it's just simple as that 5 plus 4 kuphuma u9 ngicabanga ukuthi umuntu oyisiduphunga ongahluleka uphuma neanswer kulama questions esinawo la yabona nje mangizothi 8 plus 1 uphuma u9 ngithi 5 minus 4 uphuma u1 ngithi 8 minus 1 uphuma u7 and of course mawuzothi 10 divided by 5 uphuma u2 and or 10 about 5 uphuma u50 that's just simple as that mhlawumbe omunye wenu usezothi usiwestela isikhathi into efundwa ka first year le just imagine mina ngigraduate for 2 times ngicela ungasho ukuthi nginaziphi iziqu kodwa ke ngaqinisa kakhulu kulezi ze business management ingakho ngibusiness minded so these are simple sums othi mawungena ka first year bakufundise wona and ngicabanga ukuthi sonke bekulula ukuthi siphase la because lento is simple ngalendlela but now here's the question how many of you did you get it correct how many of you did you get the correct answer ngithi sithe u5 no4 uphuma u9 u8 no1 u8 no1 uphuma u9 u5 minus 4 uphuma u1 u8 minus 1 uphuma u7 u10 divided by 5 uphuma u2 then u10 times 5 uphuma u50 how many of you did you get it correct umbuzo lo bangaki abenu iningi lenu elithola correct le answer le I mean lama answers aphume ngapha eceleni and I'm sure you'll say all of us yabona
Do you know why nizothi hayi no lento simple? I mean, why ubuza ilokho njana equation esimple kanje? I mean, are you stupid? Angithi yabona? Because I've said to you this. Now let's do the following simple sums. Of course they are simple. But umbuzo uthi bangaki abeni abathole answer correct la. And of course, ma umuntu onganaki uzothi all of us. Of course, man, come on, it's self-explanatory. Lento is simple. Now uyabona u8 no 1 no 9. But I can tell you, ma uthi uvumelana nathi ukuthi wonke lama answers ala correct. Awunaki. Yabo. Awunaki sidalo. Why ngisho njalo? Sithema siphuma ku slide sokuqala siza la. Ngeza straight kuwe ngathi now let's do the following simple sums. Sase siza la. Wanganaka ukuthi kunombhalo obhaliwe la. Nansi ke lento okunganaki. Awunakanga ukuthi kunombhalo obhaliwe la. Lo mbhalo uthi i-instruction. Angikutshelanga kodwa mina ukuthi ngine-instruction ngoba awunaki uvele walalela mina. And I'm telling you bambala abantu abazoqaphela into esiyishoyo. I-instruction ithi in the following sums kulezi ibale elandelayo uplus ngoba kuno plus la usho ukuthi uminus lo. Shothi wena mangabe ubona kuno plus la musu ukuthatha ngokuthi uplus ngoba ubone uplus uyazi ukuthi uminus. That's an instruction. In the following sums uplus usho minus. Bese uminus usho plus. Okusho la kuno minus khona ila kuno plus khona ke. Angidabona. Bese bethi udivision lo usho ukuthi you times, that's multiply. That's an instruction. Bese bethi now do the following sums. Angithi yabo. Mina njengomuntu okhuluma nawe angikuzisanga la. Bengifuna unipruvele lento okunganaki ukuthi lento okunganaki abantu abamnyama iyo kanye lenifake enkingeni. Ukuthi sithi sikhuluma nani izinto ezisimple ngalendlela. Bese unganaki. Yabo. Ngoba number 1, makuzothiwa in the following sums uplus usho minus. Uyabona nje masothi 5 plus 4. Sesilandele instruction ngoba kuno plus 2 minus. Shethi u5 la plus 4 u1 kahle kahle. Ngoba i-instruction yethu ithi la kuno plus khona u minus. So i-answer la u1 suweshile. You are wrong. Number 2, la kuno 8 khona 8 plus 1 sithe u plus u minus. So shethi u8 plus 1 shethi ubani u7 la. Kahle kahle. Yabo. Ngoba u minus la kuno 5 minus 4 khona ngoba uvumile eqeleni uthi 1 no 9 ngoba u minus kuthiwa usho ubani u plus so u9 la nala ianswer khona u9 bese uza ku division mawuzothi 5 divided by mawuzothi 10 divided by 5 kuthiwa u divide usho ubani u multiply ianswer la u50 uyabona bese ungatshelwa ke la ngoba mawumuntu unganaki uzolimala mfowethu mana ngifuna ukudlala ngawe ingakho ngithi let's do this simple maths into ayifunda ka first year kodwa buka namhlanje ubreaka ngokuthi una sengenza i-masters sengiyiqedile honors ngokwenza i-masters sengebusiness PhD kodwa buka into owayifunda u-first year ukuthi kusakaza kanjani uphizo uyafunda uyaphambili kodwa awunaki. That's why nisazohlupheka abantu abamnyama and nisazohlupheka ayikancane ngoba I'm worried ngalento ama 12 subscribers and baningi abantu abaview lama videos esiwadidelayo inqwaba. I can tell you I've seen it but abanaki angithi yabo. So ukunganaki engane zakwethu kuzosilimaza ngoba uyabona kuthiwa udivision usho multiply. So abangatshela ukuthi umultiply obvious umultiply if udivision ezosho multiply umultiply kusho uzosho bani udivision la kuzoba i-vice versa but you are not told. Ezinye izinto empilweni ayidingi ukuthi uzutshelwe zona nawe kufuna uyibonele nenhlanhla ke nina ngokuthi sinale channel ebizwa ngo-House of Radical Intellectuals ukuthi sizonitshela izinto ngoba zinjalo but unfortunately njengoba sihlezi sichaza ukuthi ngeke sinitshele kamnandi ngoba usiza lumnandi wengane zakwethu lunzima. So ingakho sikhuluma ngendlela erafu but ngale session namhlanje besifuna uniqaqa umqondo nje ukuthi hayi ngoba sidelela kahle kahle uyabo ukuthi inkingi la abantu bakithi abanaki. So njengoba ubona yabo makuthiwa 10 la times 5 of course kuzoba division ngoba udivision mezoba multiply shethi multiply uzoba division kahle kahle lamazo 10
divided by 5, i-answer yalawo 2. Angithi yabo. So ngiyacabanga ukuthi lokhu kuzonivula umqondo ngoba kunezinto esizikhulumayo ningayinaki. Lento ifana nani? Yabona kuzokwenzeka ukuthi usebenza kahle, mhlambe uhola imali esile ngenyanga. Mawuthi ubheka i-notch yakho your gross income, i-notch mhlambe uthi ama figures akho aqala ku-800,000 kuyali. Nendoda yakho mhlambe ngokunjalo iqala ku-600,000 kuyali. Nizoyibona ninemali eningi. Bese nithatha ama decisions are wrong empilweni azo affect izingane zenu. Yini? Aninaki. So ingakho ke namhlanje sisticke kakhulu lento ukuthi kwisihloko esithi ukunganaki ikhona okuyimbanga lokuthi sihlupheke kakhulu sabantu abamnyama. And ukunganaki ikhona ukukhanda inqwaba eduphungu ezifundile njengoba siyibona. Ingakho kwenye channel esike sayenza, kwenye session esike sayenza sathi let's rather be economically literate than educated idiots. Kungcono ukuthi sifundisane ngomqondo okwazi ukwenza imali kunokuba zifundiswa eziziphukuphuku. Okay. Siyathemba mhlambe this slide izonika umqondo kaningi kini. Ingakho sithi siyacela ukuthi ezinye izinto ezibalekile esikhuluma ngazo ningagcini ngokuyiviewer, niyishare ukuze kusizakala abantu bakithi because thina inhloso enkulu ukusiza umuntu wakithi omnyama emqondweni ngoba yonke lento esikhuluma ngayo ngisho ngayo university enjani ngeke uzuyithola. Uyoyithola phela la kulesi sikole sisivulile la sisibizwa ngeHouse of Radical Intellectuals because we are pan-Africanist. Siphusha i-black agenda la. Yabo, ayikho nye futhi into esenzayo ukuze umuntu omnyama wakithi nesizukulwane esophila emva kwethu siphila impilo esile kwazi sebafethu kuhamba sife emhlabeni. So asikwazi ukuthi siqhubeke sibe yidwedwe zezinye izizwe. And isike sakuveza naphambilini thina siphile kwi-Rainbow Nation. Yabo, we are not a non-racial society. Asiphili kwi-non-racial society. Siphila kwi-multi-racial society. Njengoba siyabantu abamnyama, khona abantu abamhlophe, khona amaNdiya, khona ama-China, khona ama-Juda, khona ama-Sulumane njalo njalo. So that's a multi-racial society. We don't live in a non-racial society. So thina siphila in the world of reality. Asikhulumi asiphuphi kahle. Sibona abantu abaphupha behamba. Okay. Nansi enye challenge ukuze ekugcineni ngoba kunezinto esizikhulumayo mhlambe izonidida kodwa engamele ngomthetho nidida thina ama videos ethu mawuyibukile engathi ungangayibuka kanye engathi ungayiphinda kaningi ngoba le thina siyafundisa kahle so ezinye izinto kudinga uyirevise mawufunde esikoleni ufika ufunde bese wenza i-revision. Angithi yabona. So izinto thina esifundisa ngazo kubalekile ukuthi niphinde ni-revise. Awukwazi ukuyibuka kanye bese uyishiya kanjalo. Niphinde ni-analyze nabanye abantu. Iyonisiza lona ukuthi nani niphile impilo esile. Noma ungaphilanga impilo esile but ingane ozoyizala ingenzi wonke lamaphutha esiwenzayo. Yabo. Here is another challenge. And this is a very simple challenge. But another question, do you agree? Masothi u1 suhlanganisa no9 suhlanganisa no8 phuma 1. It sounds impossible. Now we say forget it, let's prove it to you. Mhlawumbe omunye uzothi, "Hey, lo muntu usangene ekhanda lakhe, I wonder why ngiwaste isikhathi sami ngamlalela." U1 uhlanganisa no9 uhlanganisa no8 kwenzeka kanjani ukuphuma u1? But remember, kwislide esidlule uvumelene nathi ngalomsangano nathi sikutshela wona. At a later stage sasikufundisa ukuthi awunaki i-instruction ibithi ukuba umuntu onakayo ngabe ubonile ukuthi yonke lento esibhale lapha wrong. But leni correct ke le. But uzothi wena no it's impossible ayikho lento leyo. U1 mawuhlanganisa no9 phuma u10. U10 uhlanganisa no8 phuma u18. Kwenzeka kanjani ukuthi uphuma u1? Uyazi ukuthi kwenzeka kanjani? Mawumuntu oxakazisa umqondo. I was very good in mathematics esikoleni. By the way, ngafunda eSibongu Musa High School endaweni kaSwayimani. Isikole ngasiqedela lapho. Nginesikole ekuthiwa iseSibongu Musa High School endaweni kaSwayimani. Ngapha eNdlaveleni.
noma konomnganga mawubheka enkanyezini isikole ngasiqeda lapho ngeminyaka yama 2000 early 2000. So kwi mathematics kunalezi zinto ekuthiwa common denominator, kube khona trigonometry, kube khona simultaneous equations njalo njalo. But angifuni sibe bade namhlanje. Ngithe mina masothi u1 no9, u1 plus 9 plus 8 phuma u1. Leyo nto leyo correct yenzeka kanjena ke. Ngiyazi ukuthi omunye umuntu uzothi no, that's wrong, but yenzeka kanje leyo nto leyo. Yabona ke, let's change them into words. U1 ne plus u9. Angithi yabona, that's 9 plus u8. Now let's take each letter from one word and see ukuthi awuphumi in u1 mazothi 1 plus 9 plus 8 kuphuma u1. We change these numbers into words 1 plus 9 plus 8, right? Now if we take each letter, like ku1 sizothatha u-O, ku-N ku-9 sithathe lo N siwuhlanganise no E ka1. Now if we move out the plus signs, let's see what we get. Sithole 1. The answer is 1. Angithi yabo? But mawusakubhale kanje kuzinamba, it doesn't make sense at all. And kuwumsangano nje. Uyabona umuntu even nomuntu intellectual but okhazayo. Empilweni kunalento ukuthi ungabe ukujaha ukhaza, ubomlalela ukuthi umuntu uthini. Then at a later stage usungasho ukuthi no, lo muntu uyasangana yikho lento. Zingathi isuka uthi umuntu uyasangana ngoba uzothi uyasangana kanti ukutshela into eyiqiniso. Uyabona nje masela sithi u1 plus 9 plus 8 kuphuma u1, uzothi umsangana yikho yonke lonto leyo. Bese ukhohle ukuthi u1 lo uyinumber. And you can change it into words. Shithi uba amagama. Kunento othi mangabe uchazelwa yona uyibuka kwesinye isimo, the very same thing must we convert iba kwesinye isimo, because there's nothing wrong like this is 1 plus 9 plus 8 and this is 1 plus 9 plus 8. It's one and the same thing, but it comes through various versions, but it's one and the same thing, and you'll never disagree with me. Ukuthi this is 1, this is 9, this is 8, these are plus signs wathola la ngenhla, and sithi lento kunika u1. Now ungakuphika makusela, but mase siconvecta kuzala sithi okay, it's fine, u1 lo, 9 lo, 8 lo. Mase sithatha uhlamvu ngalunye sithi lo 1 simdilize simbekela, u9 u-n simdilize simbekela, u8 simdilize simbekela. Bese sisusa lama plus signs, it goes back to 1. You understand? So nasempilweni ke wengane zakwethu kuyinto ethi akume kanjalo. Kunezinto esothi masinichazela zona nibone zingawenzi umqondo and ziwumsangano. Kodwa mawumuntu onakayo, uyabona? Ubona yibo lento kahle kahle uqinisile lo muntu methi inje lento le. Angazi noma nayizwa lento engishoyo. But leyo nto ifuna umuntu onjani? Onakayo. Yingakho sithi ukunganaki ikhona okusenze sahlupheka kakhulu sabantu abamnyama, and the worst part siyazala. So ngoba sizala nje singanaki, sizozala izingane kusho ukuthi ilona lifa or legacy esizoyidlulisela einganeni zethu ukuthi asinaki, ngoba ngeke ngasho ngathi ukunganaki ikhona ukwenza ukuthi sibe neziphukuphuku emhlabeni, because awuvela ube isiphukuphuku, uqala ngokunganaki ugcina isiphukuphuku. Today is Sunday. Today ake sikhuluma into ezonicasula ngoba sesenivulile umqondo. Ake sikhulume into ezonicasula kukahle ngoba sesenivulile umqondo. Sanikhombisa nokunganaki ukuthi kuyingozi kangakanani. About today it's Sunday. Inqwaba yabantu abamnyama bakithi bayahamba baye emasontweni. And mabefika esontweni into abangeke beze beyinake eyokuthi bayokhuluma izinto abangahlangene nazo today. Bazokhuluma
ngezinto ezithinta amaJuda, amaGreek namaHebheru. Bayokhuluma ngoAbrahama, bakhulume ngoJakobe, bakhulume ngoIsaka. Akukho ngisho into eyodwa nje into abazothi mabehlangene esile nomqondo ezothinta bona. Ukuthi ngoba sabantu abamnyama sihlanganise kanje, yebo kwese siyixoxela inganekwane zakwaIsrael esingahlangene nazo. Yini ke thina into esizoyenza ukuze siphile impilo enemeaning, ngoba ayikho into ebalekile emhlabeni ukudlula ukuphila impilo enemeaning. I'm telling you, even a single one ongafini ukwini lotho. Nabo labantu abagcwala emasontweni abathi kuyisono ukuba nemali eningi, but I can assure you, manje kuthiwa ilotho iku 50 million, ubuza ukuthi ubani ongafisa ukuwina lo 15 million? They do. Wonke umuntu uyafisa ukuwina lo mali. But manihlangene ayikho into esile enizoyikhuluma ethinta nina ukuthi nani niphila impilo engcono njengamaSulumane, njengabelungu, njengamaJuda, njengamaChina, ukuthi bafowethu asikwazi ukuthi ngoba sihlangene sikanje ufuna masuka la ngoba kuyoba umsombuluko kusasa ingane yami ihambe yosebenzela umuntu waseSomalia ozoyiphoqa ukuthi ifake isigqebhezana khona ezoyikhwela. Angithi yeso, because that's a reality, and lento yeni yokucasulwa ireality ivele ngidide mina ngoba izona zinto ezenzakalayo, and lezi zinto niyikhulumela emakhoneni. Mhlawumbe kube kuyangami ngabe mhlawumbe sikhona esinye isikole esivulwayo esidila nalezi zinto esidila ngazo, ngoba vele ngoba sesodwa nje, ngoba angicabanga ukuthi ikhona ayikho futhi, because isikhathi esiningi spendela ku YouTube then lento eTikTok. Asikho isikole ngisasificile esivuliwe esikhuluma ngenkinga noma ngosizo olubheka umuntu omnyama kule Rainbow Nation esiphila kuyona. Nizohamba ke niye khona laphana niyokhalela uJuda, nikhalele uAbrahama, nikhalele uIsrael. Kodwa izingane nizalayo zincike ngeindonga ihleli ngaphansi kwamabridge zidla iwunga, ziyafa ingane zethu zifa sibhekile bafowethu. Leyo nto ayinakiwe ngisho nosopolitika abathi bafuna sibavotele akukhona oyedwa omuze khuluma ngaleyo nto. Uyabona siyovota ngomhla ka29 this coming Wednesday, siyovota. Ade ngiwalalela wonke ama manifesto alezi inhlangano ezikhona, and ikhona ethi ngakubulala ke nje uma ungakhuluma ngalezi insizwa zokufika ezisilethela ama drugs la. Khona omunye ubhuti nje engimazi ngedwa ongakhipha umphefumulo, uyabo. Ziyafa ingane zethu lana zibulawa yidakamizwa, ayazala amajongo sakithi aqhunyiswa ama-foreigner. Asinayo iplatform noma isession la sihlangana khona thina sabantu abamnyama ukuthi yini into esingayenza ukuze siphile kangcono nathi kunezinye izizwe, siye kuba odammede bezinye izizwe. Hambani ke nesontweni, it's Sunday, nixoxelana ngenganekwane zakwaIsrael, but ngiyanicela ukuthi ake nithole isession la nizokhuluma khona ukuthi yini into esile ningayenza ukuze nithole umsebenzi. Niye ukukhamsela uhulumeni, nithi uhulumeni akavula amathuba emisebenzi, ngoba that's what you do. Uhulumeni akavula amathuba emisebenzi, uhulumeni ucorrupt, and lonto isho abantu abamnyama. Ngeke nje uzowafica amaSulumane ehlangene etoyiza ekhala ngokuthi uhulumeni akavula amathuba emisebenzi. Ngeke uwafica amaChina ekhala ngalonto. Even nalama foreigner lawo suka emazweni ahluphekayo agcwele la from Pakistan, Somalia, Bangladesh, Ethiopia, bonke laba bavula ipaza shop endaweni zenu, ngeke ubafice begxa kuhulumeni. Uyazi why nina nigxa kuhulumeni? Ukuthi aninaki, and soon nizoba iphukuphuku. Nisale nenkosi bafethu. Umdala wensuku engathi ngasikhumbula sivula imiqondo. Ningakhohlwa ke na ukusubscribe kule channel. Nimeme nabanye bezolalela ngoba izwi lo memo leli limema bonke abantu. Alikhethi noma munye. Siyabonga kakhulu ke bafethu, nisale nenkosi. Mani nendlela nigcinisa abatha bafethu. uNkulunkulu uyabathanda abagcinisa abatha. Uboligcina ke nawe kanye nabendlu yakho bonke. Siyabonga.